Zero. This is Manguze Region Media with your last podcast and business corner. Ngilana today nomhlonishwa uSanele Mvelase uyi-IFP youth chair lana emhlabeni ngana eManguzi. Ufike eManguzi ngo-2011 esuka eMnambithi ngokusebenza use-Manguzi Hospital serving as a male nurse, profession male nurse. Efike eManguzi wamukelwa ubaba uNtsele owaziwa ngelikaMaqhawe eqenjini leNkatha Freedom Party okuyi-IFP. Ekufikeni kwakhe wafika wavolontiya ngaphansi komholo be-PR Councillor elalikhona ngaleyo term leyo from 2011 kuya ku-2016. Ngaleso sikhathi wayesebenza nomhlonishwa uLeonard Ntsele. Yes. Ekusebenzeni kwakhe waqhubeka nokusebenza nomama Ngubane sekungena i-term ka-2016 kuya ku-2021. Waqhubeka futhi wasebenza njenge-volunteer lapho. Kuthe kusuka ngo-2021 kuya ku-2026 iqembu leNkatha Freedom Party alizange libe nayo i-PR Councillor ku-Ward 1, kepha laline-deployee whereby umhlonishwa u-VF Hlabisa wagcina sebona ukuthi kumele ukuthi kwenziwe iy'nhlelo since kune-gap okuthe kusenjalo kwakhethwa kwakumele kukhethwe iziko elikhona. Yes. Amaziko bekumele ukuthi akhethwe lapho azosiza okhethweni. Emveni kwalokho-ke ekugcotshweni kwamaziko kuthe ngo-2023 kwagcotshwa iziko le-branch ebizwa ngokuthi ithe China branch. Yes. Okuyilapho uSanele Mvelase owakhethwa khona njengosihlalo wentsha kule branch. Ngokubona amavava wakhe nokusebenza ngokuzikhandla, kuthe kusenjalo kuyilapho uSanele aqale ama-programs amaningi esizokhuluma ngawo ohlelweni. Amanye ama-program aqala ngo-2024 njengoba kwakunokhetho lukazwelonke. Lawo ma-program amanye akhona njengamanje njengoba sesihlalweni uyaqhubeka nawo since we heading to ukhetho lohulumeni basekhaya u-2026 azothatha indawo ngomhla ka-4 November. Igama lakhe uSanele Mvelase, usihlalo uphinde futhi ugaqele esibu-PR khona la emhlabi yalingana eManguzi u-Ward 1 eKuthukuzeni China branch. Mhlonishwa sikwamukele ehlelweni. Msakazi wami ngiyabingelela kakhulu, ninjani? Siyaphila kakhulu. Siyaphila kakhulu. Yeah. We're gonna be very short. Sizocumela nje embuzweni yethu sikhona ukuthi sibone sibeka naphi nohlelo lwethu. Yeah. Ngoba sengichazile ukuthi is an IFP youth chair uSanele Mvelase. Imbono nakho konke kuzobe kukhulunywa kwi-podcast akukhona kweManguzi Region Media but kusuka kuyena umholi noma umhlonishwa omelele iqembu le-IFP lana kwi-youth emhlabi yalingana eManguzi Ward 1 eKuthukuzeni China branch. Yes. Mhlonishwa ngifuna si-check la ukuthi yiziphi izinto ezibaluleke kakhulu ozibeka phambili mayelana nentsha ngalesi sikhathi lesi whereby sibheka okhethweni. Yeah. Msakazi wami ngibonga ithuba, ngiyabonga kakhulu. Yeah. Njengoba usushilo nguSanele Mvelase, ushilo imvelaphi yami. Yeah. Angiqale ngikhuleke-ke msakazi wami emakhosini akithi aseNdlunkulu. Siyabonga. Ngikhuleke kwisilo sethu esibusayo uMiso Zulu kaZwelithini kaBheka uZulu. Yeah. Ngikhuleke kumhlonishwa uMongameli uBulawayo Hlabisa umongameli wethu weqembu leNkatha. Yes. Ngiphinde ngikhuleke kuwonke ubuholi. Yeah. Beqembu leNkatha kuzwelonke nakuma-province. IGoli ukhona uBaba uDlamini. Yeah. I-province yase-KZN sinobaba uNtuli uMphemba uphinde abe uNdunankulu. Sure. I-district yethu yaseMkhanyakude sinobaba uGumede osihlalo. Bese siba-ke nobaba uNcube osihlalo we-constituency. Okay. Yes. Ubuholi bonke-ke obukhona kwi-constituency amhlabi yalingana amakhansela onke aholwa umhlonishwa uMeya uKhumalo kanye nosomlomo umama uMorini. Yeah. Na wonke nje amakhansela akhona. Ngingakhohlwa ukukhuleka emakhosini alapha ekhaya kwaTembe. Isizweni sonke sakwaTembe ngiyakhuleka msakazi ngithi bayede. Yeah, siyabonga. Yebo. Singene-ke msakazi umbuzweni wakho wokuqala. Yeah. Since-ke siya kuma-local election msakazi kubaluleke kakhulu ukuthi intsha sifundise ukubaluleka ukuvota. Yeah. Ngoba ekuqaleni sitshelile ukubaluleka kokubhalisa ungakavoti. Yeah. Kodwa nje ukubaluleka kokubhalisa kukodwa ukuthi what are those benefits of being registered. Yeah. Singakavoti. Ukuthi noma kuthiwa-ke awakabi sure ukuthi uzovotela bani. Kodwa for the fact ukuthi ubhalisile kuzothi mase kufika usuku lolukhulu la ngomhla ka-4
ukuthi wena usuyazi ukuthi uzovotela bani. Yeah, Msakazi, sure. kubalulekile ukuthi masivota sazi ukuthi njengoba nasekhaya mangabe kuphaka ukudla kuphakwa amaplate, Yeah. yaziwa ukuthi la ekhaya sibangakhi. Akungabi-ke ukuthi masesithe siba u-5 bese sekuba khona abanye abawu-5 abafikayo ngoba phela sipheke ukudla kwalingana lawo mabhedi awu-5. Yeah, sure. Into yami ibhajethi ukuthi mangabe sikubhalisiwe la kwa-ward 1 ukuvota, intsha ayitshele ukubaluleka ukuthi mangabe sibhalisile kwathiwa bawu-3000 abantu bakwa-ward 1, awavele wonke-ke labo bantu, kungaveli abantu like abawu-500 kanti kunabantu abawu-1000 abangabhalisile. Whereas ibhajethi mayingabe allocate-wa izo-allocate-elwa phela abantu abawu-5 ababhalisile kanti u-1000 wonke awubhalisile. So siyakhuthaza umsakazi ukuthi abantu ababhalise bese-ke beyovota-ke ngoba phela ukuvota ilungelo labo, is their democratic right elikhona kumthetho-sisekelo wase-South Africa ukuthi umuntu akakhaste ivoti lakhe akhethe umholi amfunayo, uhulumeni amfunayo. Iloko nje umsakazi engakusho ukuthi ngoba seku-2026 intsha ayifundiswe ukubaluleka kokuvota, ukubaluleka kokubhalisa, vele sebebhalisile kodwa nje ukubaluleka kokuvota ukuthi bakhaste ivoti labo, bakhethe umuntu ozobaphatha ngaleso sikhathi. Siyabonga. Yeah, usekulongozi leyo. Ngifuna ukucheck ukuthi manje uzokwenza kanjani ukuqinisekisa ukuthi intsha iba nezwi elinamandla ngaphakathi eqenjini leNkatha Freedom Party. Yes. Yeah. Msakazi, iqembu leNkatha kusukela kudala iqembu elidemocratic kakhulu. Yeah. Wonke umuntu unalo ilungelo lokuthi abe umbono wakhe, aphakamise umbono wakhe. Ikakhulukazi nje ngoba sibuya ukuyokhetha ubuholi bangaphakathi eqenjini leNkatha, sikhetha nanelokhuzana, sikhetha nama-candidate. Umhlonishwa uBulawayo ukushilo ukubaluleka kokuthi abantu abazikhethele bona abantu ababafunayo. Okay. Yes. Yeah. So sibe nelungelo nathi siyintsha ikakhulukazi nabantu besimame futhi. Yeah. Ukuthi sibe nelungelo ukuthi sikhethele nakuthi sibe nembono esinayo. Eqenjini leNkatha umsakazi awukho la uvaleleka khona ukuthi wena ungawuphakamisa umbono wakho, ungasho izinto ofisa ukuthi zenze. Uvaleleke, yeah, sure. Kodwa nje mangabe uzobeka leyo nto ngenhlonipho, ulandele abantu abadala, ulandele umholi, ulandele ne-constitution yeqembu ekugayidayo ukuthi yena imigomo ithini, ama-plans of communication, ucommunicate kanjani nabantu. Ngicabanga ukuthi kuloko umsakazi yilo ukuthi cha iqembu leNkatha it's very much democratic when it comes to iphatheni kwabantu. So asinayo inkinga yokuthi abantu abasha ngeke bakhona ukuphakamisa izwi labo, voice to head. Bese kuba ukuthi-ke nabo phela abantu abasha baya emphakathini ukuze bakhona ukurecognize. Kumele baye emphakathini bayosiza umphakathi, balekelele nabangalekelela ngakho ukuze bazokhona ukuthi ba-recognize. We cannot say ukuthi sizokuphakamisa ube yintsha usizokulalela ube ivoice yomusha kodwa ekubeni umphakathi ungawusizi ngalutho, ungawulekeleli ngalutho. So ngalowo mazwi umsakazi ngithi enkatheni sinalo i-voice, i-freedom of speech, silonke solandela i-constitution yeqembu, silalela abantu abadala. Yes. Sonke siyazi ukuthi intsha ihlukene ngokwezepolitiki. Omunye uzobuza ukuthi manje uzohlanganisa kanjani intsha enemibono yezepolitiki ehlukene mhlambe? Yes, msakazi. Lento ingathi msakazi. Okay, it's about youth. Yeah. So we have to put aside all the different ideologies. Yeah, okay. Konke okungaboni ngaselunye when it comes to matter of youth. Kumele sibeke eceleni ungaboni ngaselunye, sihlangane thina sodwa si-youth ukuthi what is it that you are looking for? What is it that you want to achieve at the end? Okay. What are the objectives esifuna ukwazuza at the end? Yeah. So indaba yokuthi sizoloku sipikelana siyama-different political parties, kakhulukazi abaholi bentsha, ngeke sisebenzele, ngeke sisize ngalutho. So I will urge ukuthi wonke ama-leaders, ama-different parties, ukuthi asihlanganeni baholi. Ngisazoku-engage nabo bonke, ngibhalele ubuholi bami ngicela ukuthi no, asifomeni noma such i-committee elizo-involve wonke ama-political parties ukuthi lapho sikhuluma ngey'nkinga zethu, sidila nje ngey'nkinga zethu, ukuthi yini inkinga equkethe abantu abasha la kwamhlaba yalingana. So ngiyathemba ukuthi msakazi ngaloko abaholi bethu bama-different parties bazokwamukela leso sicelo sami engizoza naso ukuthi it's not about i-IFP, it's not about ubani, but sihlanganeni as a collective silwe nalento esifuna ukulwa nayo sizonqoba. Uzokhumbula msakazi mangibuyele emuva kancane ukuthi kunenye i-manifesto yeqembu leNkatha eyayisasinayo, angisakhumbuli nguphi unyaka esasiya kuma-election, kodwa umhlonishwa owayeusihlalo wethu wentsha, umhlonishwa uMkhuleko Dlengwa, usephuphisini manje, wayibeka lento kwi-manifesto yethu ukuthi kunephonti elalithi
kumele kube nephalamende lentsha la khona zonke iy'ndaba zentsha zizodingidwa khona zizokwazi ukuthi zixoxwe khona singaxutshwa iy'ndaba zethu nabantu abadala. Yeah, sure. So ngaloko emsakazi ngithi cha sizohlangana nama-political parties awe-youth sikhulume ngey'ndaba zethu ukuthi yini into esingakhona ukuthi sihlanganise ukuze sifeste i-youth unemployment. Sure. Sifese i-crime. Yeah, sure. Njengoba ubugebengu budlangile endaweni zethu ngenxa yendlala. So ngaloko umsakazi ngithi hayi sizohlangana nama-political parties sibone ukuthi yinto esihlanganisayo ukuze masibuya siya kuhulumeni siyocela into kube ukuthi siya nje sibumbene as collective siyocela le nto esiyifunayo. Okay, nakho usuyibumbile i-youth ngoba uchaza indlela ozosebenzisa ukuthi ubabumbe ndawonye. Omunye uzobuza ukuthi manje uzobhekana kanjani nokungaboni ngasolinye ngaphakathi ohlakweni lentsha. Nakho seba together la but kunokungaboni ngasolinye mhlambe komunye nomunye. Yeah. Thina msakazi since si-IFP njengachaza nasekuqaleni ukuthi we are abiding by i-constitution yeqembu. Yeah. Thina sizolandela nje i-constitution yeqembu ukuthi umholi okhethwayo ngaleso sikhathi uyahlonishwa uyalandelwa. Okay. So noma kuthiwa yipi political party ewinayo sure. in that particular municipality, okay, you have to follow ama-rules and regulations. Hloniphe leyo muntu ozobe phethe umkhandlu, hloniphe leyo muntu ozobe hola ngaleso sikhathi. Kodwa nje asikho isidingo sokuthi sixabane sibanga ukuthi thina sihlukene ngimbono. Kodwa kuyadingeka ukuthi sibonisane sihlangane ukuthi osekhethiwe noma singafani kodwa osekhethiwe akubi uyena ohlonishwayo olandelwayo. Kodwa uma kukhona la engenzi kahle khona sizohlangana futhi sibonisane ukuthi no akusenze kahle kubuye kuhlalwe phansi kuboniswane ukuthi indlela yaphambili way forward. Yeah, sure. Yes. Okay, umuntu uzoba interested ekutholeni mhlawumbe ukuthi mawuhlampukisela mhlawumbe noma ubheka nje mangaka amathuba emisebenzi noma amabhizinisi ohlela ngempela ukuwadala ukuze kuzuze intsha futhi lokho kuzokwenziwa nini? Yeah. Msakazi since ngicontestela futhi nokuba i-PR council. Okay. Yes. Right, yeah. But okutheni ngakuthembisa ukuthi mhlambe imisebenzi nani. But into emele yenziwe ukuthi create a conducive environment rather than a congested environment. That's right, yeah. So whereby umphakathi wakithi is free from crime. So i-congested environment noma i-conducive environment it's whereby kuzomele kube electricity endaweni. Kuzomele indawo ibe free from crime. Indawo ibe namanzi. Idolobha lethu libe clean. Ngikhumbula msakazi ukuthi idolobha lethu Manguzi uhlaya kulo moya eMozambique. Yeah. So abatshali izimali badlula la. Okay. Yes. Ama-investors, yeah. Ama-investors, sure. Yes. Ama-tourists adlula la. So awakwathi endlula noma ebona indawo ukuthi khona into angayenza khona ngakutshala awafici ukuthi indawo ayinabugebengu. Yeah. Indawo idolobha li-clean, ugesi ukhona, amanzi akhona. Bese unye-ke msakazi-ke ngoba ngisho ukuthi amathuba omsebenzi ngeke kube ukuthi azocreate-eka within 24 hours. Sure. So we have to call yonke i-youth sihlanganise siyenze ama-co-ops sibarejistele amakhampani. That's right, yeah. Ngoba phela umsebenzi awukho. Enkatheni imsakazi siyakholelwa ekutheni njengoba inkatha yasungulwa ngaphansi kwemigomo emithathu. Yeah. Ithi ubuntu ukuzakha ukuzenzela. So whatever you're doing you must praise ubuntu. Yeah. I-humanity kuwo konke okwenzayo. Sure. So ubuntu bethu sizobenza msakazi ukuthi sihlanganise yonke iyouth engasebenzi. Sure. Sibakhandela amakhampani. Umuntu usezosho-ke yena ukuthi ufuna ukufuya iy'nkukhu, ufuna inkukhu zamaqanda, bafuna ukuthunga, private companies, sure. Bricklaying. Yeah. Senze sure ukuthi siyabasiza futhi ekuthenini ba-apply bathole ukuthi bakhona bathole ukuthi imisebenzi ngoba akusithi nasonke siyosebenza kamasipala. Alright, okay. Akusithi nasonke esiyosebenza ama-companies. Okunye kumele kube ukuthi thina siyazenzela amakhampani siyaqashana sodwa njengoba ngisho ukuthi inkatha ithi ubuntu ukuzakha. Masikhuluma ngokuzakha msakazi sikhuluma ngokuthi umuntu umsize ukuthi umlekelele kuleyo kanako uyamfukula bese ukuthi ukuzenzela it's whereby if usewusizile ngalekeleleka sengiyakhona ukuthi ngiqashe omunye umuntu siyakhona ukuthi siqashane sisodwa umnotho uyakhona ukuthi uqhubeke uye phambili. So ngaloko kwamathuba emisebenzi akuthi sithi nasodwa sonke sikwazi ukuthi siqashwe emkhandlweni kodwa nje okunye asiqhase i-youth le i-register ama-company yenza ama-co-ops ihambe iyolima abafuna ukulima abafuna ukutshala abafuna ukuthunga abafuna ukudayisa inkukhu abafuna ukubhakha nje ne-catering konke lokho msakazi wami. Omunye uzobuza ukuthi-ke amathuba iqembu lenkatha usihlalo wentsha usewavezile kepha-ke asikhoni thina ukuqasheka mhlawumbe lokho kuzoqhamuka
ebantwini abangenazo mhlambe iziqu zasenyuvesi. So uzothi umbuzo mhlambe lethini icebo lakho ngentsha engasebenzi futhi engenazo iziqu mhlambe zasenyuvesi? Yes. Msakazi uzokhumbula ukuthi iqembu lenkatho umntwana waphinde angene elisungula. Sure. Wathi there is no true liberation without education. That's right, yeah. Yeah, so lapho kuchaza ukuthi khona asiqaleni siyofunda. Okay. Siyolwa after. Okay. Amanye amaqembu ayethi akuliwe kuzofundwa Late, yeah. wathi umntwana waphinde angene sizoliphatha kanjani izwe singafundile. Sizoqhatha nabantu abantu bazosihleka ukuthi sifuna ukuphatha izwe kanti asifundile. Yeah. Iphuzu lami lithi msakazi we cannot succeed academically sonke. Okay. Abanye abantu abaphiwe ngokufana, abanye esikoleni abaphasi. Yeah. But ngaloko akusho kumele bavaleleke ngaphandle. Alright, okay. Those who were not succeeded academically. Sure. Labo bantu ibona nje ukuthi sengibuyele emuva msakazi futhi le iphuzu ade ngilisho ukuthi Yes. ila singenelela khona thina ukubasiza umuntu ngekhona nalo. Since umntwana waphinde angene umsakazi wakha izikole eziningi la KZN. Wase akha futhi nezikolo zamakhono ukuthi ongakhona ukusucceeda academically akafundiswe imisebenzi wezandla amakhono. Siyokhona ukuthi size silekelele lapho ukuthi abantu bahambe bayofundela ukubaza, bafundele i-bricklaying njengoba yes, ama-skills msakazi ngiyabonga kakhulu. So sibasiza ukuthi siba-advertise amabhizinisi abo asebenawo. Kodwa nje o-plumbing, siyayibheka, i-catering, konke lokho siyabasiza because akusithina sodwa esinama-certificate sibe ema-varsity. Bese ukuthi kulaba abasema-varsity msakazi ngoba uzokhumbula ukuthi emphakathini sihlukane kathathu. We are divided, not divided, we are being categorized into 3 categories. That's right, yeah. La sikhona sino-matric khona, abantwana abano-matric phela. Kube khona nabantwana abangenawo matric ngenxa yezathu ezithile. Mhlawumbe abanye bashiya abazali base bedecide ukuthi no, asikhona ukuqhubeka sifunde, asiyozama amatoho sokwazi ukuthi silekelele iy'ngane zakithi ezisilamayo. So ngalo msakazi zikhona izinto ey'bekiwe ukuthi to those who are having only matrics, ukuthathela umuntu umsakazi license akudingi ukuthi ube ne-matric. Ukwenzela umuntu i-learners akudingi ukuthi ube ne-matric. So kuloko abano-matric msakazi siplane ukuthi sihambe sobenzela ama-licenses nama-learners, sibafundisa ama-security, sokwenzisa ama-computer, iy'kili nje zonke khona ezodinga i-matric. Bese ukuthi labo abanama-certificate-ke nama-qualifying, yes, lapho sizokwazi ukuthi sixhumane nosomabhizinisi nabanini bamakhampani ukuthi labo bantu besicane sisizeleni bona nibatholele ama-comserve nama-intern, nibaqashe for temporarily bafunde umsebenzi bakhone ukuthola isipiliyoni njengoba since amanye ama-companies avela adinga isipiliyoni ade wona afune i-work experience. So sizozama ukuthi laba abanama-qualifications sizama ukuthi bona siye kubosomabhizinisi sibacelele, bese ukuthi laba abangenawo u-matric sizozama ukuthi sibenzele ama-license labo sibafundise umsebenzi wezandla. Bese ukuthi labo bano-matric kuphela sesibanikeza iy'kili zokuthi benze amakhompyutha, benze ama-driver's license, ama-security nokunye msakazi awazi ubona ukuthi ikona abakudinga kakhulu. That's right, yeah. Yes. Ngike ngathola eminye imibuzo emanye amakhasi akhona kuy'nhlelo ze-youth. Yes. Omunye echaza ukuthi i-most ama-councillors bayaye banike oshomi babo nalabo mhlawumbe abaclose nabo amantshontsho amathile, mhlawumbe lawo mathenda amancane. Wena uzokwenza kanjani uqinisekisa ukuthi amathuba kahulumeni kanye namathenda akuzuzisi kuphela abantu abanodlelane nezepolitiki? Msakazi ngiyabonga kakhulu. Sure. As the IFP, as the youth of the IFP, we are saying no to nepotism. Yeah, sure. So we are saying no to cadre deployment. Yeah. So indaba yokuthi ngizokuthatha ngoba ubhululu wami uthi wena wasekhaya umntakamzali singukuthatha ngiyokufaka emsebenzini ayisebenzi lapho. Wamkhulu. Sure. Umkhandlu ulala ngesisu phansi. Yeah. Nanokuthi-ke ngikuthathe ukuthi wena umcomrade wami ngizabalaza nawe ngiza nawe door to door. Lokho ngeke usize emkhandlwini, umkhandlu ulala phansi. So i-cadre deployment asidingi. Uzokhumbula-ke msakazi ukuthi uBulawayo njengoba ewuminister waka-COGTA nje uzwe lonke uqinisekisile ukuthi umuntu ozophatha umkhandlu
ngaba umeya, uspeaker, udeputy mayor, even o-MM, o-CFO wabaphathimali. Lowo muntu loyo akube umuntu one-qualification yokuphatha lowo msebenzi. Sure. So yibo besithi thina we are saying no to nepotism ukuthi akwazi ukuthi ungathi ungazi lutho ngokuphathwa kwey'mali bese sikuthatha sikuhambise sihambe ophatha iy'mali zomkhandlu, mhlawumbe ophatha iy'mali zahulumeni, sikuthathe sikufake kwi-management, sikuthathe sikufaka oppositions. Yes. Sure. So uBulawayo uqinisile lapho Msakazi ukuthi i-nepotism asidingi, i-career deployment asidingi. Umuntu akangene ngo-qualification yakhe ayifundele ezomthatha imbeke lapho kuleso sikhundla leso nangesipilweni sakhe somsebenzi. So madam mangabe soqhubeka Msakazi ngokuthi sisebenzise i-nepotism ne-career deployment la sobona khona umkhandlu wethu ilala ngezisu phansi iwaphansi bho. So nje we as IFP Youth Brigade we are saying no to nepotism, we are saying no to career deployment. Yeah, sure. Yes. Omunye uzobuza ukuthi mase after ukhetho mhlawumbe mapha amathuba angokoqobo ozowadala entsheni. Msakazi, Yeah. I-youth yethu iningi kakhulu. Iningi kakhulu, yeah. Okay. Anama-talent i-youth yethu. Sure. So once singena kahle i-position le engiyibheke ngamehlabuvu engigaqele. Yeah. I-youth ngihlala nayo. Since i-youth ngihlala nayo siyawabona ama-talent izwayo ngokuhlukana. Okay. Sizokwenza-ke i-talent search. Sure. Ngabe amakwaya siyacula, ngabe u-sport siyabona ukuthi odlala kakhulu siyakhona ukuthi simdlulise simxhase simsupport ngalo. Kodwa nje Msakazi kuningi esingathi masingena kahle e-office sibasize ngako uku-applya ema-varsity sibalekelela. Sure. Ukuthi sibasize iy'nsiza zokuthi ba-apply. Yeah. Abafuna uku-applyela imisebenzi sizoza nabantu abakwazi ukuthi mangabe u-applyela umsebenzi u-applya kanjani. Yeah. How to draft a CV. How to dress code ukuthi uma uye interview ugqoka kanjani. Proper suit. Yes. Sure. So izinto esikhona ukuthi silekelele ngazo lezo ukuthi masithola le position ye-PR ukuthi i-youth yethu siyayilekelela kanjani ukuthi silande abantu abaziyo ukwenza amabhizinisi basibhekele indawo yethu yaseManguzi ukuthi ifanelwe ikuphi. Since umnotho ukhona awungaphumi ngaphandle umnotho Msakazi. Okunye Msakazi esingakukhumbula kahle eManguzi Msakazi indawo yamakinati. Sure. Indawo eney'ngodo sibazwe iy'ngodo la. So ngokwethu masingena siyobhala kosomabhizinisi sicele Msakazi ukuthi njengoba kuney'ngodo akube khona phela i-factory enkulu ekhiqiza izinto zey'ngodo, ama-product ey'ngodo, ngaba ama-desk, ngaba iy'tulo, kwenzela ukuthi iy'kolo mangabe order kule khampani le ezobe ikhona la yakhiwe enkulu ekhiqiza izinto zey'ngodo ngoba sinamahlathi la siney'ngodo. Kodwa ayikho i-factory engathi inkulu sithi sakha izinto noma iy'kolo zonke ezingaphakathi komhlaba zizo-order lapho amathuba e-youth ayavuleleka khona ukuthi basebenze. Bese ngigcina ngaleli ukuthi Msakazi futhi la eManguzi sinelokhuzana yamakinati. Yeah. Sizodinga futhi kube noma i-restaurant yamakinati. Yeah. Noma yini whatever nje amakinati ezokwenzeka kube ukuthi ama-tourist mayedlula osomabhizinisi babendlula bayadlula bayabona lapho babona i-product yamakinati. Ngabe isinkwa, ngaba yikhekhe, ngaba ikhofi, kodwa kube ukuthi into esikhiqiza thina emhlabathini i-economy yethu iya-generate umnotho wethu uzungeza khona la. Hayi ukuthi into yethu iyaphuma ngaphandle iyabuya sizodayisela ayisibenefit singalutho. Okay. Yes. Kodwa nje ngiyathembisa ukuthi mangabe kungena kahle esikhundleni esengisigaqele sizozama ukuthi siyabhala kosomabhizinisi ukuthi asenzelwe lezi zinto lezi sobe siyicela njenge-youth sihlangane sonke as a collective. Yes. Uke wachaza lana ukucategorize kunabanye abantu abasha abangafundile abanye banama-qualifications. Kodwa manje uzobuza ukuthi-ke wenze njani ngentsha eneziqu kodwa-ke ayikwazi ukuthi ithole imisebenzi. Othi omunye sengiyile duty ngiyilo UKZN nga-obtainer but ngihleli manje amathuba emisebenzi awekho impela. Yes. Msakazi umuntu sizombheka ngokwekhona lakhe analo nge-certificate sakhe anaso. Yes. La eManguzi Msakazi emhlaba yalingana sinamaloji okusho ukuthi amaloji ethu anga-accommodate into eningi, accommodate umuntu owenze i-hospitality, anga-accommodate umuntu owenze i-administration, anga-accommodate umuntu owenze i-office admin. Ukuthi siyoxhumana nosomabhizinisi abanawo wonke namabhizinisi ukuthi umuntu uma ufunde whatever profession you studied
sixhumanise ukuthi that the relative businessman ozokhona ukuthi akusize according to into oyifundele. Sizokwenza sure ukuthi siyazama ukunokha kuwonke osomabhizinisi, sibacelela ama-comserve, sibacelela ama-inserve ukuze bathole isipiliyoni, bagene isipiliyoni, bangahlali ney'tifiketi namajazi ekubeni behambile kwamosha iy'mali emakhaya, bahamba bayofunda bayabuya emva kalokhu bahlale emakhaya. Yes, whereby kwanda-ke ukububha nobugebengu ukuthi abantu abasebenzi bahambile bayofunda. Ngoba okunye umsakazi kumele sikuqikelele ukuthi ngoba abanye bakholelwa ekutheni umuntu isigebengu esingafundile si-rich kunomuntu ofundile ohamba ayohlala. So sifuna ukukhipha leyo nto leyo mentality ukuthi no we cannot say ukuthi umuntu ofundile kumele ahlupheke kunesigebengu esingafundile. So sifuna uma uhambile wayevasithi wafika wafunda iy'thelo zibonakala ukuthi ngumuntu uhambile wayofunda, simlekelele ngakho singakhona ukuthi simlekelele ngako. Njengoba ngishilo umsakazi ukuthi sizobatholela ama-comserve, sizoxhumana nosomabhizinisi ney'nkampani, sinokhe ngey'tifiketi abanazo, sibacelele ama-temporary job ukuze bagene experience, bese-ke sibafaka-ke sibakhulumele emakhampanini amanye uma sebeyitholile isipiliyoni abanazo. Yes. Ngifuna ukushekha la, uzoqinisekisa kanjani ukuthi izinhlelo zokuthuthukiswa kwentsha ziyafinyelela ngampela entsheni emphakathini yangakithi? Umsakazi ayikho into ebalulekile njengokuthi if into it is meant to be ye-youth, leyo nto isuke iye khona ngqo. Sizoqinisekisa umsakazi ukuthi sakha amakomiti. Njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi sizohlangana nabanye osopolitiki bakwamanye amaqembu e-youth ukuthi thina ezi-youth what is it that you want. So ngeke kusize ukuthi thina sithathe izinto sizinikeze umuntu singamazi noma uhlala lapho kuleyo ndawo ungakanani, because abantu abadala bayi-understand into yethu ye-youth. So kuzoba nzima-ke ukuthi singakhi iy'nhlaka ze-youth ezizothi mafika izinto ufikele kubona, sazi ukuthi iphephile, zizokhona ukuthi diliveke kubantu abadinga kakhulu. So sizoqikelela umsakazi ukuthi ekwe-youth what is meant for youth uyaya khona kwe-youth phephile divert kwenye indawo. Yes. Sesiya ngasemaphethelweni, kunama-post asekulethile kwiManguzi Region Media esiwabonile iviki lisasephansi. Ngicabanga ukuthi-ke kuze almost kwahlangana iviki siwabona ama-post. Amanye lawo ma-post lawo sibonile ukuthi bekunama-sanitary pads enani wa-handover kuyintombi, kwaba ne-first annual Maqhawe Soccer and Netball Tournament eyaba khona nyakenye, kwaba ngicabanga ukuthi le enye wakudistributor into enjengamaphinifa kwenye yama-centers akhona eManguzi yabantu abakhubazekile. So ngicela ukuthi siqale ngalena yama-pads mhlampe usikhanyisele ukuthi-ke as much as abantu bayibonile kuma-post, bayifunda, bayi-understand, they comprehended kuwona, but-ke give us a picture ukuthi-ke entweni zonke ezikhona why ama-sanitary pads. Yes, ngiyathokoza umsakazi wami. Njengoba ngishilo umsakazi ukuthi thina enkathini sakhelwe phansi kwesisekelo esithi ubuntu ukuzakha nokuzenzela. Konke esikwenzayo sisebenzisa ubuntu phambili. So kwakuyinyanga kaSeptember whereby sibonelele ukuthi no man, omama onomehlo benza umsebenzi obalulekile kabi ukuthi basigcinele iy'mbali zesizwe. So ikuphi thina esingakwenza sibabonge ngakho. Wona amantombazane ngokugcina kwawo singabonga ngani, ikuphi esingakwenza kona. So since umsakazi ngingenile ofisini lami e-youth as uchairperson ngo-2023, ama-program yami yaqala khona-ke ekuthenini angibona ukuthi amatshitshi akithi singawenzelana. Sahlala-ke nekomiti lami phansi sabona ukuthi no, ngoba beye emhlangeni asibathengele umphako abazohambe bedla bexoshe indlala ngendlela, bese sibathengela nama-sanitary pads ngoba phela msakazi uzokhumbula ukuthi ama-sanitary pads kuyimvelo, into kamdali. So ngeke sithini, so badingeka ukuthi baxhaswe ngayo yonke leyo ndlela ukuthi uma kukhona abantu basahamba uthola ukuthi sengena ey'nsukwini zakhe kube khona into ezomlekelela. Sazama-ke ukuthi sibanikeze njengoba ubona iy'thombe zisho ukuthi nje bajabula kakhulu bakwamukela onomehlo, kwawukuthi-ke onomehlo bagcina bengakutholanga ukwabo, kodwa siseplanini-ke msakazi lokuthi sibathengele iy'ngubo zabo, sibabonge, sibathengele nje oblankethi, amathawula, insipho zokugeza ney'ndishi, sibabonge ngomsebenzi wawo ukuthi
basibhekele iy'ntombi zesizwe. Cabanga ukuthi nobayede lapho ekhona uthokoze kakhulu ngey'mbali zesizwe zakhe. Sure. Siyabonga kakhulu umsakazi. Sihlabela phambili khona nale yama-Phinifa yama-handover enayi-distribute kwenye ama-centers akhona eManguzi, mhlawumbe uma ungasitshela ngayo ukuthi ehamba kanjani. Since on your introduction ngesikhathi ungithinta ushilo ukuthi isikhungo engisebenza kuso isiphi. Yes, it is true msakazi, ngikwesinye sesikhungo sezempilo lawo. So indlela yami mayidlula ngiyakhona kunesikhungo sabantwana abaphila nokukhubazeka esithiwa Iphumelela Mntwana. Daycare noma i-care center because i-operator daily basis 24/7. So ngidlula njalo nje ngiyakubabona nje abantwana, ngiyadlula ngikubabona. One day ngidlule ngi-check ukuthi ayibona injani yaphila, bathi hayisaphila. Ungathatha nje i-history abathi no bona bafandiwe bazama ukubhala nani kodwa abatholi lutho. So akekho umuntu obasponsorishayo. So kwangithinta-ke lokho ngokuthi bonke abasebenza lapho bayavolontiya. Kwangithinta lapho ngibabona besebenza ngey'ngubo zabo. So ngabuya emuva futhi kubuholi bami nekomiti lami. Guys, kunento kanje, kunabantwana abahlala laphana kulesa sikhungo. So singabalekelela ngani, singabasiza kanjani? Khona nomama abalekelayo laphayana abangaholi lutho. Akwathi why asibasithumeleni i-uniform ezofana, okwaba i-blouse, kwaba iphinifa, kwaba ibhuku okufanayo nje. Yes. So savumelana-ke sathatha sabahambisela bajabula kakhulu. Kanti futhi besingaqali-ke sakuDisemba owawudlule ka-2024 sabahambisela uKhisimusi umsakazi, sabathengela amakhekhe, sabathengela ukudla, bajabula kakhulu. Sesibuyele wesibili-ke sesibahambisela amaphinifa, into zokugqoka, nakhona bajabula kakhulu, babonga iqembu leNkatha bathi nje sibabongele ebuholini beNkatha. Bona bebengakazi bakubone ukuthi bathengelwe izinto zokugqoka ngoba bebesebenza ngento zabo. So ungahamba nje umsakazi namanje ungafika ukubabone noma-ke kungakuningi kodwa kwesinye isikhathi bayagqoka, kwesinye isikhathi abakugqoki ngoba phela kumele kuwashwe begqoke okunye. Kodwa nje amandla mayekhona futhi sizokwazi ukuthi babe ne-uniform nje yezibheke. Siselapho futhi sizozama-ke umsakazi ukuthi makuyenzeka itholakala le sithi ye-PR lena, sizokwenza sure ukuthi sixhumana ney'nkampani lezi ezenza izinkwa. Kube ukuthi kunezivumelwano esisenzayo ukuthi mhlawumbe ngelanga i-truck ye-baker ayidlule laphana ishiye noma awulofu abawu-4 ngelanga, usuku nosuku. Bese si-calculate ukuthi mhlawumbe at the end of the year malini imali ekumele ikhokhe, ukuthi sisebenza kwalento ukuthi sikhokha nje into ya-once off, lump sum nje ukuthi unyaka wonke sibatshelile kuleyo particular company ebhekhayo ukuthi sicela nidlule lapha ey'nganeni njalo ngelanga nibashiyele izinto eziwu-4 njalo. Okunye-ke sizokubhatanisa iy'nsipho zokugeza, into zokuwasha nani sizongabazamela sibabhatanisele. Kodwa nje bajabula kakhulu umsakazi ngethuba esabanika lona, sibanikeza umfaniswano wokusebenza. Yes. Kwezinye zey'nhlelo eqhubekayo nabanazo nanene the first annual Maqhawe Soccer and Netball Tournament ebengo-2025. Ungasichazela mhlawumbe ngaleyo tournament yabakhona? Yes msakazi. Ngoba ngishilo ukuthi ngifika la eManguzi nga-introduce kuye ubaba uNtsele, ubaba Maqhawe. Wathiwa hawumfana uyafika la khona isigayigayi seNkatha ukuthi sikuse kuso. Nangempela ngaya bangamngela. Sasebenza-ke naye sasebenza kodwa yena engasesilutho because usomabhizinisi nje manje. So abanye abaholi abangaphansi kwakhe abangena basebenza. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngibona ukuthi nali iqhawe lethu, nangu umuntu okuthiwa yena umuntu ubambe iNkatha la eManguzi. Wathi noma kukhona iy'vunguvungu zeqembu elasunguleka ngo-2011 sasala thina. Sala sayibamba eNkatheni, sayibamba naye ubaba. So sahlangana-ke nekomiti lami ukuthi yini into esingayenza simbonge ngayo uMaqhawe, ubaba uMaqhawe. Kwathiwa hhayi ngoba vele i-foundation ngeke sikhone mhlawumbe imali ngesibe nayo uma singathi asibuqaleni uMaqhawe Foundation. Kwabonakala ukuthi vele iy'nsiza ngesibe nazo zonke. Kwase kuthiwa hhayi asenzeni i-competition esoyiqamba ngayo, sohlanganisa ama-team ala ku-Ward 1 awe-soccer nawe-netball. Then-ke sahlala-ke sakhuluma, saphuma saya emathimini, sawamema, amemeka ama-team ajabula, sahlanganyela, sa-fundraise imali, sayithola sakosomabhizinisi basinikeza leso samba esithile semali, sayubeka umncintiswano, wadlalwa, wajabula njengoba ney'thombe emsakazi sifakazela. Zikhona ekhasini yakho? Yes. So nomndeni wakhe ubaba uNtsele wajabula ngoba saqalisa approach-a wona kuqala, sasho ukuthi njengeqembu le-youth leNkatha sicela ukusebenzisa igama likababa ngokumbonga esaphila, singambongi umuntu ngoba nayo esefile, awubasivumela
bavumela phezulu since kwaba into yokuqala nje Yeah. ifikayo ukuthi kube khona abantu bazobonga ubaba uNtsele. Base bathokoza kakhulu-ke basivumela saqala lapho sayenza i-competition. So njengamanje izolandela futhi sizozama ukuthi ungapheli u-August singayenzanga futhi i-competition leyo. Usho ukuthi kuzoba i-second annual Maqhawe soccer tournament. Sure. Sizolandelisa ngase siwathintile ama-team Yeah. siwa-engagile nawo. They are also willing ukuthi ba-participate nakulo nyaka futhi. Yes. Okay, khona futhi singayivalela ngaphandle eyesnooker. Yes. Leyo uma ungasichazela ukuthi-ke yaba kanjani lena eyesnooker? Yeah. Nakhona umsakazi sabona ukuthi abanye abantu baye enkonzweni Yeah. ngelanga liphasika. Sure. Abanye abasebenza emagoli nakoThekwini bayabuya. So kubuya kwabo bayabuya bezo-celebrate nomndeni wabo. So bayabuya bezo-celebrate nomndeni, yinto abangayenza, yinto engasenza ukuthi sihlangane sazane siwuwadwana. Sure. But i-sports-ke msakazi siyabahlanganisa abantu. Alright. Sahlala-ke phansi sathi no, ngoba i-tournament sinayo esoccer. What about ukuthi senze i-initiative ukuthi mhlambe senze i-snooker tournament nangempela mase kuthiwa asiqale ngalezi zitolo lezi eziseduzane nedolobha ezakhelene. Okay. Saqala ngazo-ke samema njengoba i-poster yakhishwa ukuthi Yeah. isiza kancane sayimema, i-colour team sayimema, ivula indlela sayimema, Sure. masuba i-Moonlight nayo sayimema. Okay. Unfortunately i-Moonlight yathi icela ungangeneli kodwa kwase kuba khona abangenayo Sure. barepresenta yona. Right, So yeah. umdlalo-ke msakazi wahamba kahle kakhulu, abantu bajabula ukuthi inkathi ihlanganisa abantu bebengakazi bahlangana abantu. Sure. Base becela ukuthi makwenzeka futhi kutholakala amandla imali enye ibe nayo. Yeah. Bayacela futhi siphinde sibenzele-ke ngoku. Sure. Ngiyelile-ke msakazi ekomidini lami nakubaholi bami abangiphethe. Right. Yeah. Ngibuyela-ke emuva ngabatshela bathi hayi sizoyihlela leyo nto leso sikhathi kuyobe sekumele ukudlala endaweni engathi ihall ivulekile. Sure. Zonke nama-spectators bazokhona babukele kahle babe free bangadlali endaweni evulekile. So bathokoza kakhulu umsakazi ukuthi into esabenzela yona njengeqembu lenkazi siyathembisa ukuthi sizoqhubeka futhi sibenzele okunye okumnandi. Yeah. Sasigcina iziphi ezinye inhlelo eninazo eqenjini since we're heading to ama-election so far? Yeah. Msakazi okunye enye i-tournament kumele ibe khona okumele ibe ngomhla ka-June 16 la sasizohlanganisa khona i-youth since kusuku le-youth. Sure. Hlanganisa i-youth senze ingoma sigide kube mnandi asikhonanga-ke ngenxa yokuthi abantwana ebukhosini bathi banomcimbi nawo ngekhona ukuthi siqhubeke nalowo mcimbi. So basihlonipha-ke lokhuzana yasebukhosini ukuthi bazobe benomcimbi. Sure. Sayihlehlisa-ke. So isesihlehlise ukuthi sizohlangana ngoSeptember. Yeah, sure. Whereby futhi sesizohlangana namatshitshi again. Alright. Nomehlo. Sure. Ukuthi sesizobanikeza futhi amatshitshi into zabo bese nomehlo sibanikeza izingubo zabo. Sure. Bese kuba futhi siyenza ama-beauty contest. Yeah. Ukuyale. Okunye-ke msakazi-ke njengoba ngishilo ukuthi sizophuma manje sokwenza u-door to door. Sotshela abantu ngeqembu lenkathi. Sure. Ukuthi yena since-ke ngikhona ngumuntu omusha bamelelekile abantu abasha. Sure. Yonke into abazokhala ngayo sizozama ukuthi sihlale etafeni sixoxe ukuthi singayilungisa kanjani because inkinga zabo kufana nokuthi ezami ngiyazazi. So ngiya-urging everyone ukuthi let's go ngomhla ka-4 siyavota sivotele inkatha nangumuntu omusha ukhona phambi kwenu enikhala ngako angisho ukuthi ngithembisa konke kodwa enikhala ngako sizozama ukuthi